Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Awakekho ufana naye, akekho njengaye. Sibonga ukugcinwa, sibona usuku lwanamhlanje, usuku lwangoLwesithathu, usuku lokugcina lomkhosi, usuku lokugcina lomkhosi. Ngakho-ke sizothola umkhuleko kusasa ekuseni ngokugcinwa inkosi esiphuma ngawo ukuze ukwazi ukukhululeka udle umkhuleko sowuthola intathakusa kusasa ekuseni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ebesikukhulekela-ke niyakwazi besikhulekela ukuthi niphephe uma nize enkonzweni, niphephe noma senibuyele emuva, sikhulekela ukuthi namakhaya enu aphephe ngesikhathi ningapha kakhulu ukuba uNkulunkulu abe kanye nathi kulezi zinkonzo ku-July Conference. Iyaqala ngoLwesihlanu ngesikhathi sika-4 yoze iphume ngosuku lwangesonto. NgoLwesihlanu iyaqala inkonzo, ngoLwesihlanu-ke zobe zu-3 iphume ngomhla ka-5. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiphinde ngigcizelele ngoba khona abangezwanga nabangalaleli, asisathumeli lutho koze kube umsombuluko mhla ka-6 la soqala khona ukuthumela, asithumeli lutho. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngethuba kanginikeza lona. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe sikhuleke siye emadolweni, sikhulekele inkosi yethu yasithenga ngegazi layo. Kodwa uyabona ukuthi kuncane kabi lokho esikwenzayo bafowethu, sikwenzayo. Usungaze unqena ukuguqa, ashaywa, wagwazwa, wafaka umqhele wameve ekhanda lopha igazi. Bekuyini ukuguqa? Bayangibangaza abazalwane abanqena ukuguqa, bayangibangaza abazalwane abangafuni ukuguqa, beguqela inkosi uJesu noNkulunkulu Baba noMoya oNgcwele. Ahlupheka kangaka uJesu ngenxa yethu, but you cannot just kneel with your both knees, then that is bad. Imbi ngempela leyo nto bafowethu. Kodwa-ke umuntu uyozibonela ngosuku lokugcina. Angivale la le nkulumo engiyikhulumayo, sikhuleke uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga usithanda kwakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga Nkosi nalabo abafikile bezosilungisela ukuthi sikwazi ukuba nenetwork ebandleni ukuze inkonzo zethu zibe live ku-YouTube. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngishiyeke sekusele ukuthi baphakamise ama-Mbps efike ku-20 per minute. Singajabula kakhulu uma kungenzeka ngoba zonke inkonzo zethu ngamasonto uma sikhona singaphumanga ziyobe sezi-live. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, sesizamile kaningi kodwa kulunga kwenzekanga. Nginikela kuwena kuqobo lwami, nginikela kuwena konke, thathe indawo yakho Moya oNgcwele, ube kanye nathi kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ayike sinethemba njengoba ungizwa ngithandaza ngibonga uNkulunkulu wethu i-instaliwe lento fanele installwe, kodwa bese kwabanye esibatholelwe umntwana kaNkulunkulu uMr Gumbi olapha eThekwini, kodwa bona basuka khona la eArboretum eRichards Bay. Kunemali-ke ezokhokhwa njalo inyanga nenyanga, kodwa sebekufakile ufanele bakufake. Sekuseleke ukuthi baphakamise masenze i-test sibone ukuthi singakwazi nempela ukuthi si-uploade ama-video ethu same time, lokhu kuthiwa i-live streaming. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ngicela-ke siqhubeke nenkonzo yethu, siqhubeke lapho sigcine khona izolo. Angidlulisa ukubonga kubantwana bakaNkulunkulu abalekelela ngendlela emangalisayo, abangabuyelanga emuva. Othisha baka-Sunday School sinabo la, bayasebenza mkhulu phela umsebenzi wecleaning.
indawo eziklinwayo zandile. Siyambonga uNkulunkulu anibusise bantu bami. I'm very very proud of you. Ngiyamkhola uJesu la ekhona nawe uyaziqhenya ngani. Osekusele nje nina zingcweliseni nibe ngcwele ukuze ningasali uma uJesu ezozolanda ibandla lakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngani nonke nikhona othisha baka Sunday School. Kukhona nomfundisi wasePomoroy ukhona la uMangubane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaye nangabo bonke ke ngeke ngisababala bonke ngamagama. uNkulunkulu abe nani anigcine anibiyele. Sibonge bonke nabakhona la eduze esikhonza nabo ngama Sunday entabeni eRichards Bay. Siyambonga uNkulunkulu ngabo bazikhandlile basebenza. Awukakapheli-ke nokho umsebenzi mningi ngendlela emangalisayo okufanele kushawule isihlanu umsebenzi usulungile. Mkhulu umsebenzi makuhlelelwa inkonzo. Abantu abazi. Sibusisekile ukuthi sibe nabantwana baNkulunkulu abazolekelela noma bebehlalela ke ukuthi sebelinde inkonzo bebefikele inkomfa kaSunday othisha baka Sunday School ebikule mpela sonto siphuma kuyona. Hayike asidlule lapho sibuyele enkonzweni yethu intshumayelo yasentabeni. Ngake ngasho ngiyaphinda ngithi uma ungafunda uMatthew chapter 5, 6 and 7 uphile. Angazi noma ngizwani uliphile lelizwi ezulwini yongena ugijima. Ingakho ke simbuka uMatthew chapter 5, 6 and 7 intshumayelo yaloyo wathi indlela neqiniso nokuphila. Uthi akekho uzoya kubaba wakhe ngaphandle kwakhe inkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. So sibuka intshumayelo yakhe ke ukuze sidodisane wazi ukuthi uyezulwini uhlezi ngoba wenze izwi alishumayele sesemhlabeni. Yebo lonke elinye izwi lingelikaNkulunkulu liphefunyulelwe nguye ngomoya wakhe oyingcwele, kodwa la sithatha amazwi aphuma emlonyeni wakhe ngqo, engadayilithekile, engadlulanga komunye umuntu, kodwa yena uqobo bawabhala ababehamba naye abafundi. Siyambonga kuNkulunkulu. Sisabuka yena ke uMateyu chapter 5 verse 10, 11 and 12 siphezulu kwendaba kaStefane la. Kodwa ngizofunda ku verse 10, 11 and 12 Mateyu chapter 5 bese sibuyela kuStefane. Kufundeka kanje verse 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Wena njengoba bekufuna nje kungenxa yokulunga noma kungenxa yokona kwakho yini wena bakufune? Bakufunelani? Hayi mabekufunela ukuthi wonile buyela kubona uyoziveza uxolise. Ungakabuyeli kubona vuma isono sakho. Ngoba usuzivumile uNkulunkulu uzobathena amandla mawusiyoxolisa bangakwenzi lutho. Mina ngakukhombisa umntwana kaNkulunkulu owakhula esigebengu, ebamba inkunzi, ebulala edolobheni elikhulu eSouth Africa eGoli ephile eSoweto. Lala limhlaba khona ivangeli, waphenduka wavuma izono zakhe, waqeda lapho wahamba wayobuyisana nemndeni yabantu akababulele, wayoxolisa epolice station efunwa wayoziveza. Ngifuna ukukutshela thakazange aboshwe. Bamangala bathi umuntu aziveze azilethe athi ngibopheni mina ngabulala ubani mina ngenza ukuthi athi ngiphelezeleni ngiyoxolisa kulama families. Wahamba wayoxolisa wamenza ngalutho amxolele. Ngisho umuntu ohlangane noJesu. Wena usaba ukuxolisa lokhu kwakho ukuthi wondlise enye indoda ingane ongesiyona yayo uyesaba. Kodwa wabulala abantu akesabanga. Wena uyesaba. Usaba ukuyoxolisa esitolo ngesathi sasebenza khona wawuntshontsha imali, wawuntshontsha igross. Usaba ukuyoxolisa eplazini lomlungu ukuthi nanintshontsha izinkuni, nanintshontsha amaveji akhe watshalile. Usaba ukuyoxolisa. Hayi khona okungekho kahle. Awuhlangananga kahle noJesu. Usuxolisile kulabo othandana nabo. Usubuyisene nabo enaniqomene nabo. Usubuyisene nabo walala nabo. Usubuyisene nabo. Owabantshontshe. Yazi ukuthi khona enye inkinga.
Bambalwa abantu abangazivumi izono zokuntshontsha beyizingane, bentshontsha imali kamama, kagogo, kabani, bentshontsha ubisi lwengane, bentshontsha ucondense. Umbuzo wami uthi usuxolisileni kubazali bakho? Usuxolisileni kubazali bakho? Yebo-ke mase bashona akekho ozoxolisa kuye, kodwa uma besaphila usuxolisile yini ukuthi ububahlupha? Wena ubuyingane ehluphayo engafuni ukuthunywa. Usuxolisile yini uma uthunywa uzinikina, uma uthunywa ubuye noshintsho ongaphelele, uma kubuza uqamba amanga? Usuxolisileni kubazali bakho? Usuxolisileni lawa usebenza khona into ukhuthuza amabhuluku omlungu noma eboss yakho uthatha imali? Usuxolisile yini? Buyisana nabo. Usuxolisileni esikoleni into untshontsha istationery wena? Uthatha istationery usinike ingane zakho unikeze abanye. Usuxolisileni esikoleni? Usuxolisileni into untshontsha ukudla? Mina ngikhuluma ngokudla, feeding scheme. Usuxolisile yini eziphathini mandla esikoleni? Ngiyabuza. Hayi mina ngiyabuza. Pho ulindele kanjani ukungena ezulwini ungaxolisile? Usubuyisene naloyo owawonene naye? Ngiyabuza. Ubuyisene yini nalo wonana naye? Lo namagqubu naye usubuyisene naye? Lo umzondayo usubuyisene naye? Lo wakuhlukumeza uxolisile? Lo wakudlwengula usuxolisile yini kumdlwenguli? Wena-ke mdlwenguli usuyileni lo muntu wawumdlwengula ngoba wawumazi, wazifihla, wakhipha isibhamu noma umbese. Lezi ngane ezincane oyihlukumezile umdala, lala nezingane ezincane uyihlukumeza zikasisi wakho, zikadadweni impela, umalume, gange ngezingane, kwamakhelwane, gange ngezingane. Usuzivumile leso sono sokuhlukumeza izingane. Hayi-ke yashisa zibekwe inkonzo. Yashisa zibekwe impela. Usuwayani kule nyanga yakho nasenijwayelene kakhulu, wayoxolisa ukuthi wawulanda imithi kuyo ususindisiwe manje. Izohlulelwa kanjani ingazi ukuthi yenza isono? Usuyile enyangeni yakho? Ngiyabuza. Hawe madoda. Bese bethi abantu bayizulwini. Kodwa abayinqamulile intambo exhumanise nenyanga. Abayinqamulile intambo exhumanise nombulali. Wabulala ukhona wabona, akuwena owabulala. Usuxolisileni kulo mbulale nanamba naye? Usabuthi uzokubulala wena ngoba uyazi? Ikuphi okungcono usaba umuntu ozokubulala engenzi lutho emva kwalokho? Athi uJesu, Matthew chapter 10 verse 28, mesabeni loyo othi sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Usuxolisileni kule nanidudene naye nenza ukungcola? Usuxolisileni kulona umshelela intombi? Yabuza. Mhlawumbe umfowenu usuxolisileni wawumsetha phela izinto? Ngiyabuza. Lo wamlayela efuna ukukhipha ingane ohamba uyoyikhipha, usuxolisileni? Leyo ngane ibalelwa kuwe. Wena owaphika ingane wathi awufuna ingane akahamba uyoyikhipha, usuxolisileni? Wabulala ingane yenu naye. Usuxolisile kulo ntombazane noma kulo bhuti? Kunjalo ukukholwa. Sidinga abantu abangcwele esuya nabo ezulwini kwaphela nje. Hayi ezulwini akungeni isono, ezulwini akungeni ukungcola, kungena abantu abaclean. Usubuyisene yini nowonana naye na? Lalela-ke. Lalela, ngilalelisiseke manje kule phathi. Awuyi kuyoxolisa kumuntu. Awuyi ukuyoxolisa kumuntu. Onjani? Uthi ngikulinganisele ongahlangene nesono sakho. Izono wazenza ngaphambi komshado awuzuzivuma kumuntu oshade naye. Uzivuma kumntwana kaNkulunkulu akhuleke. Awuzuzivuma kumuntu oshade naye ngoba wayengekho empilweni yakho. Kodwa izono zenze esekhona, umfebela, uhamba uqonywa, uqoma, kufanele uxolise kupartner wakho ngoba wamfebela. Ungowesilisa ngowesifazane, the fact is waphinga.
iphingi nezifebe nezihlobongi zingaphandle kombuso wezulu. Iyashisa lenkonzo we. Mina ngifuna ukuya lapha entshumayelweni yasentabeni. Akuyeki. Angisazi ke nami ngithini. Kodwa nje iqiniso lithi lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Phinda ulungise indaba yakho nomuntu owonane naye. Hamba uyoxolisa. Hayi mhlawumbe ungangizwanga kahle uphinde uyiqale phansi lenkonzo uyilalele. uNkulunkulu uzokhuluma nawe ngoba ukufuna ezulwini. Yikho engikhulumisa kanje. Ufuna uyongena ezulwini. Uzongena kanjani? Ungayenzi into athi yenze. Ayike asidlulele lapha kuStefan. Asidlulele lapha kuStefan. Bese kuStefan lapha uchapter 7 sikuverse 55. But ngizoqala kuverse 54. Kwathi bekuzwa lokho wayishumayela bahlabeke enhlizweni bamgugudela amazinyo. Kepha yena egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini. Sikhulumile izolonga egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini. Wayesebona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi inkosi yethu uJesu Kristu yayiqhamuka ihlezi ngakwesokunene somkhulu ezulwini. Kodwa this time around yasukuma yama. Wayemiswa yini uJesu? Ngoba bemgugudela amazinyo befuna ukumkhanda ngamatshe uStefan. Ngoba uma safa kanye nenkosi uJesu, ukuphila kwethu kufihlwe noJesu ezulwini. Hayi ufihlwe naye uthe sezulwini sibe sikhona sifihleke kuyena. Mayikuhlukumeza umuntu emhlabeni usukumame athi who is hurting my child on earth? Ubani uhlukumeza ingane yami emhlabeni na? Ubani? Wasukuma wamaka uStefane wambona. Wathi ngibona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wase asho ngibona izulu livuliwe nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yabona uNkulunkulu ekudalela izinto ezinhle. uNkulunkulu ekudalela izinto ezimnandi. Mina ngisho izinto ezimnandi. Yazi uNkulunkulu mekudalela izinto ezimnandi. Uthushaywa khandwa ngamatshe ungayizwa yonke lento ungayiboni. Ubona izulu wena livuliwe. Ubona inkazimulo wena. Ubomangala hawu kanti ezulwini kunje. Ayakhala amatshe ngapha nangapha. Ubuhlungu buzwa inyama kodwa uNkulunkulu ublockile bungezidlulele emphefumulweni. Awuzwa nokuzwa wena. Abanye bayadlula bamdabukela uStefane ekhandwa ngamatshe babonayo. Yena akayizwa yonke lento. Ubona izulu livulekile. Indodana kaNkulunkulu imi ngakwesokunene sophezu konke umnini emandla onke. Wathi mayiqeda ukusho njalo base bekhamuluka ngezwi elikhulu. Bavala izindlebe ngoba babehlabeka. Lisho njalo verse 54. Kwathi bekuzwa lokho bahlabeke ezinhlizweni bamgugudela amazinyo. Ngakho bavala indlebe ukuze bangamuzwa ukuthi uthi ubonani ezulwini. Kodwa bazivala emva kwendaba ngoba wayenjani? Wayeseshilo. Hayi wayeseshilo bezwa futhi. Nami sengishilo uzwile nawe. Sengizibale zonke izona umoya ongcwele athe ngizibala uzwile. Noma ungaphuma ekhaya lezwi uhambe uthi awufuna ukuhlala kule group kugxekwa izono zakho usuzwile. Ngeke uzilandulele ngosuku lokugcina. Bekuyokusiza ukuthi ungahamba uvela uphenduke. Khona uzokhula kumoya vele uphenduke nje. Base bekhamuluka ngezwe elikhulu bavala indlebe batheleka kuye kanye. Angibazi babe bangaki. But igama elithi batheleka kuye kanye lethusi. Bavala izindlebe batheleka kuye kanye. Bamkhiphela ngaphandle komuzi. Bamkhanda ngamatshe. Bamkhiphela ngaphandle komuzi. Umuzi ke ngangachaza. I-village, idolobha. Bamkhiphela ngaphandle komuzi. Bamkhanda ngamatshe. Nenkosi uJesu bayikhiphela ngaphandle kweJerusalem. Bayibethela. NoStefane bamkhiphela ngaphandle komuzi. Bamkhanda ngamatshe. Ofakazi
babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa egama layo linguSawuli. Yamkhumbula kuchapter 22 wezenza uSawuli evuma izono zakhe. Uthi inkosi Jesu bayazi ukuthi bengibashaya ngibahudulele etilongweni. Futhi ngesikhathi kushaywa umntwana wakho uStefani ngangikhona ngiphethe ingubo zabo. Indoda ivuma izono kuJesu. Uzoyivuma nini wena? Uzoyivuma nini izono zakho? Cabanga ukuthi uzongena kuliphi izulu? Maye kuwe uyeza umlilo ungacimi. Bethu yakhona ifi. Ingoma yakhona ekhala eculwayo umaye. Maye maye maye. Phenduka mntaka baba. Phenduka isikhathi sisekhona. Phenduka usuku lusavuma. Ngoba siyeza isikhathi lapho uzomfuna ungamfumani. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Nimbize seseduze. Umuba ashiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. Nize kuNkulunkulu yokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Woza kuyena. Ufakazi babeka ingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa egama layo linguSawuli. Kuthi mangiyibambe la. Ngokugcinwa inkosi kusasa sizoqhubeka noverse 59. Engikholo ukuthi 59 to 60 sizoyinqoba le ndaba yethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyamdumisa. Vele inkonzo yakusasa ngokugcinwa inkosi izoba ngokugcina ma saphilile kule ngosi. Sobe sesiyoqhubeka nayo ngomsombuluko. Ngoba ngolesihlanu sothola inkonzo yantambama ngo4 ngokugcinwa inkosi nangokuvunyelwa inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa ogama layo linguSawuli. uPaul lo. Kuthi ake ngivule lapha ivuma khona izono. Zenzo chapter 22 ekhuluma nenkosi uJesu. Awe madoda yakhuluma indoda. Uqala lapha chapter 22 verse 17. Kwathi sengibuyela eJerusalem ngakhuleka ethempelini ngehlelwa isiyezi. Ngoba kuyasiza ukuya ethempelini kuyokhuleka nje. Yazi ukuyokhuleka nje ethempelini. Yehlelwa isiyezi. Yahamba yokhuleka ethempelini esehlelwa isiyezi. Verse 18 uthi ngambona ngoba lesi siyezi kwakuyiseyinkulumo. Kwakuyisiyezi sokuthi athuphuma kulomhlaba engaphumile. Ngoba khona izinto ezinkulu okufanele azibone. Ngambona wathi kimi khawuleza uphume masinyane eJerusalem ukuba bazokwamukela ubufakazi bakho ngami. Abazubamukela ubufakazi bakho. Khawuleza uphume eJerusalem. Yazi kunendawo esingeke sishumayele kuzo. Bangabamukela ubufakazi. Yazi into engihlekisa yenzeka la kimi. Abantu bala eMzingazi abahlala ekhaya lezi ngaphandle kwalabo abakhethiwe. Inhlanhla kuphele u3 months umuntu waseMzingazi efakwe ekhaya lezi ehlezi uyaphuma hambe. Why? Bazizolo lami. Leli sengahlanzwa kulo elingesiwona amahloni. Izolo lami eMzingazi lithi ngangidayisa utshwala. Nganginama-bottle store, ngine-bottle store yodwa ngiqashe amabili ayemathathu wonke. Lafika ivangeli langibamba ngahlukana nakho konke. Nawo banenkinga yokwazi izolo lami. Bese belibuyisa kanti uJesu salisusa ngoba ngazivuma izono zami. Bese beyeka ukuze emthonjeni wamanzi okuphila ngoba libele izolo. Asikhohlweni ukubuka umuntu ngezolo lakhe. Ngoba izolo lakhe noNkulunkulu wakhe. Thina sidleni lokho asinikeza khona. Hayi mina elami izolo lathethelela. Manje ke la sibuka leyo nto. Uthi uJesu ngambona wathi kimi khawuleza uphume masinyane eJerusalem ukuba bazokwamukela ubufakazi bakho ngami. Ngoba ila uphile khona, ila ubahluphe khona, ila ubashaye khona. Uthi ke yena verse 19 mina ngase ngithi Nkosi bayazi ubona ukuthi mina engangibabopha ngibashaya emasinagogeni. Vuma izono zakho Paul.
abakholwa nguwe verse 20 futhi mhla kuchithwa igazi likaStefano ufakazi wakho ngangimi khona mina ngivuma ngilinde izingubo zabambulalayo lento ebesifunda ngale uthi uPaul wayebamphethe ingubo zofakazi uJesu wayesethi kimi hamba ukuba mina ngiza kukuthuma uye kude kwabezizwe ngoba uthunywa ungazivumeli izono vuma izono bese yathunywa musugijimela ukuthunywa ungavumeli izono ayike bengithe sengiyaphetha ivele yavuka le ndawo uthi ake ngikhuluma indaba kaPaul evuma izono ngoba abantu abazi Paul wavuma izono wazivuma ephethwe isiyezi exoxa nenkosi uJesu and he confessed his sins and izono zakhe zaxolela zathethelelwa wayesethunywa asiguqe sikhuleke babongcwele babolungileyo uNkulunkulu nomusa siyabonga kakhulu ngakho konke osenzele khona siyabonga ngesesikuzwile busisa kube lo naloyo ozwile walalela ehlisa isibusiso sakho phezukwakhe yiba nathi ke Nkosi namanje ngiyakhuleka nangalo lusuku lokugcina ku10 days womkhosi wethu siyabonga ukuthi usilondile kwaze waba manje ngiyabadabukela abaphumile ngoba behluleka ukuqhubeka nokubekezela busisa wonke umuntu Nkosi oqedayo lomkhosi ngoba sizoze sidle kusasa ekseni odle namhlanje akawuqedanga udumo lonke lungolwakho Nkosi sikunikeza lona siyabonga uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya hey ave ngiyanithanda neso sambeni ke sezulwini abantu abathandanayo bayavumelana benze okuhle bukelani kimi ngoba mina ngibukela kuKristu sihambeni sezulwini nginivalelisa ngalelo uJesu Kristu inkosi babonze bande is signing off